Ey'nsukwini ezedlule waphuma nama-post evela kuSmirnoff lapha kade eveza ukuthi umsebenzi wakhe uzophuma nini. Njengale post ephume 5 days ago ibithi, hhayi mina ngoLwesihlanu eyakithi ngiyayeka nokukhuluma kakhulu kuyasehlula, asithi short left. Ngosuku olalandela wabe eseveza-ke i-back cover eyayiney'ngoma-ke eziwu-15. Wasithi-ke ngane zakwethu kuzoba ngabo ukuthi uthanda yiphi, uchuza la tracklist yethu 1 to 25. Waseyibeka-ke iy'ngoma zakhe, igama-ke okwakubonakala ukuthi lishintshile lithi Smeeramira, isihloko se-album ebesithi ngabe ngiloyiwe, okwaba nomzukuzuku ukuthi iphume le-album. Kwaba nengoma futhi akwamele-ke ishintshe umethi usubmit umsebenzi wakhe ethi Cocomelon, wagcina ishintshile leyo ngoma le. Kodwa abantu kumele bekwazi-ke ilokhu, shuthi kunezinto ey'shintshile nje kancane emsebenzini kaSmirnoff nangendlela eza ngayo. Angimlandeli kakhulu ku-Facebook nanokuthi-ke empilweni yakhe izinto zenzeka kanjani, kodwa lokho engisuke ngikubonile ngaleso sikhathi leso kuyavela ukuthi igama ulishintshile, account yakwa-YouTube le ade eyisebenzisa ishintshile, ubani angekho sure ku-TikTok. Ebese kuthi ku-Spotify nakhona kube noshintsho, wafaka ini i-account entsha, uSmeeramira, njengoba nibonile ukuthi yena umsebenzi wakhe uwumuntu oqalayo. Mawusesho omunye umsebenzi uyavela kodwa as uSmirnoff. Yiwo ama-changes lawo enzakalile athize esingazi ukuthi-ke okulidele lapho yini, kodwa isikhathi esiningi kula makhampani abaculi abasayina kuwona hlezi kuney'nkinga, hlezi kuba nama-problem abakhona ngokuhamba kwesikhathi. Akekho ongazange abe nenkinga ekuculeni, othi azange abe nenkinga uyayishola. Abanye baphume kabi kwamanye amakhampani. Siyazi ukuthi insizwa phela uMenzi wakwaMabizela esemnambithi naye waphuma kwinsika yethongo waqhela, wayiqalela into yakhe lapho asesebenza khona. Nabanye abaningi including abantu abanjengoKhuba. uKhuba hhayi athi waphuma kabi kodwa wayesebenza ngaphansi kwey'ngane zoma. uKhuba laphana wayesebenza kanzima kabuhlungu, kodwa nje engingakusho ngalokho, ayikho into ekutheni engako babazeka ukuthi asebenze laphayana. Yiso esebenza icula, wathola omasentshana, kodwa ayikho into owawungayikhomba. Umculo-ke unjalo-ke bafowethu, kodwa asikho lapho. Silapha kuSmirnoff ngomsebenzi wakhe-ke omusha-ke awukhiphile uthi ngabe ngiloyiwe, yiwona-ke okhona laphayana. Uke wavela-ke lapho ku-Spotify umsebenzi kaSmirnoff ngo-day number 2, ngoba ku-day 1 akukho okwavelayo. Inkinga eyadala lokho ukuthi ena uma uthi uyasesha ku-Spotify uSmeeramira ubengaveli, bekuba umzukuzuku ukuthi umbone uSmeeramira loyo, bekuba yinkinga. Baningi abakhulumile ngakho lokho ku-TikTok, ku-Facebook, bekuveza ukuthi uphumile umsebenzi kaSmirnoff. Bebuza abantu umsesha kanjani, kuthiwa Smeeramira. Nami ungithatha isikhathi ukuthi ngiyosesha ngize ngimthole. Leyo nto leyo yokujikeleza yenza ukuthi umsebenzi ugcine ungafinyeleli kubantu ngesikhathi, and abantu kumele umfollow umuntu lapha ku-Spotify so that ngokuzabe ekhipha umsebenzi kusheshe abonakale. Akubonakalanga-ke, kodwa-ke bekulokhu kukhulunywa iphuma-ke imeseji ukuthi-ke ukhona. So noma kunjalo-ke ikwazile le album-ke ngosuku olulandelayo ikwazi ukuthi ingene laphana ku-Apple Music as album ethi mayingena ibe ku-number 16. Njengoba kade-ke eqala-ke ukungena-ke as uSmirnoff-ke lapho as uSmeeramira seseshintshile ukuba uSmirnoff. Laphana ku-Spotify abantu sebeyibambile sebazi ukuthi usekhona-ke kubani ku-Spotify, bahambile bamdlala. Wangena iy'ngoma eziwu-9 kwi-top 200, kubalwa nge-top 200 lapho ku-Spotify. Kungena iy'ngoma eziwu-9 ey'kwazile ukuthi zenze u-222,000 ama-streams. Uma isiyonke album iy'ngoma eziwu-15 yenze 311,000. Lokho okwenza ukuthi kube i-album edlale kakhulu kulolo suku lolo, engicabanga ukuthi izolo or phambi kwayizolo, into ethi ayibe kanjalo nje. Ukwadlula wonke ama-album aphumile akamaskandi. Maybe beku-day number 2, yes beku-day number 2,
kuyena uSmiramirı, kodwa-ke umaskandi wonke ubukhona kube eyakhe idlale kakhulu ngalowo suku lolo. Yizo-ke izinto ey'njengalezo. I-list esikwazile ukuyithola evela yiyo le Spotify, cause ka-YouTube kumikise kakhulu, awazi nokuthi wenze kanjani, amancozu ama-piece akuhlangani laphana ku-YouTube, okuzogcina kuwumosha umsebenzi kaSminoff. Laphana ku-Spotify ama-monthly listeners masha, the new account, abantu abangena kamuva lapho enibabonayo, abantu bazojoyina befollow ipheji lakhe or account yakhe bese bemlalela. Abantu abasha bonke laba aqala nabo phansi bayakhuphuka. Uma kubheka-ke iy'ngoma zakhe yizo leziyana enjengoShembe ina 58,000, ithini ngabe ngiloyiwe number 5 ina 41,000, mawukhuphuka uye unyaka ozayo ina 45,000. Ethina abantu abami ngabe sathandana elandelana 3 and 4, 38,000 zombili. Nezinye-ke eziwu-5 ayiveli-ke la ngoba kuvezwa-ke ini i-list lapho okuthrendwa khona. Injalo-ke i-album kaSminoff ihamba kanjalo. Okwenzakalile behind the scenes lapho ade sebenza khona or lapho ade sebenzisana nabo umuntu ophethe umsebenzi wakhe, akukho umuntu akwaziyo, kodwa-ke kuyakhombisa ukuthi kube noshintsho olube khona lapho kuhlukwane khona inhlolo nesixhantu lapho ade sebenza khona. Asazi-ke ama-contract, iy'vumelwane, ukusayina ukuthi uzosebenzisana nobani, nama-agreement asuke khona asiwazi ahamba kanjani, nanokuthi umuntu masehamba-ke kudalwa yini yonke lento abaculi mase behamba kube ihlale kunomsindo ngaso sonke isikhathi, akuphi nephisi. So uma ukuthi bamphucile zonke lezi zinto-ke beyithena mhlawumbe izinto zekhampani, i-property company, asazi ithi izoqhubeka-ke iqale kabusha ikhande futhi-ke umculo wayo ngoba iyaziwa vele endimeni. Abantu abamqala bamqabuki bayawazi amagalelo akhe nesikhathi eside ekhona ekhipha nje umusic, ekhipha nje futhi umusic okahle othandwa abantu. Le album le abantu abayihambe bayoyilalela, inhle, zimnandi iy'ngoma ey'ningi. Ilokho engakuveza abantu bayithokozele nje, ilokho esifuna ukubona ukuthi abaculi bakithi bengavaleleki ey'ntweni esingazazi nasey'mpini esingazi ukuthi ezani. Sifuna ukubabona bekhula beya phambili noma kuthiwa kunayiphi i-beef or inkinga khona, lokho is part of life. So kodwa nje impilo kumele iqhubeke, lensizwa-ke iqhubeke nempilo yayo cause umculo iyona ephila ngawo, iyona eyaziwa ngawo, kunesikhathi eside ecula. So uma kulimala lokho, kulimala isinkwa sakhe sey'ngane zakhe nefamily yakhe. Yileyo nto okungafuneke siyivumele nje singabantu, kodwa-ke engakusho nje i-album ikhona laphana kuma-platforms, digital platforms, nakwezinye iy'ndawo futhi uzoyithola. USmiramirı igama injalo indaba, sodibana ngokuzayo njengoba esho-ke laphana uSminoff ethi short left, futhi-ke izwe linjani injalo, right, msakazi.